Mamkhoza unjabulo langa lona osuka olundoni mahlehleki phansi olundoni mahlehleki ngizalelwe endaweni yasekhulane ngokukhula ke umuntu ke ubaba ke wathola amandla esawelela ngale olundi phezulu le emadolobheni ngiyakuzwa yebo olma ngithatha manje ayisashiya hey akusashiwo manje uzoba ngaseqaleni yebo iya unema ngake ekhaya wesingakweni ekhaya mina ngokuqala nje nqa kahle wena sibathathe ekhaya awuyema ubhuti omdala ubushintshe nje uyazi ngathenga ngawe ubushintshe yikho ngibheja ngami phela ngimdala nje lele phose kumnandi kunjalo namhlanje kulesithathu sengizwile ukuthi ngiphatheni sazo wadla imali abheje ngayo bemhlawumbe nje hey phasika lakho ngilibonile yeyi usudansa umuntu omkhulu kangaka yeyi uthatha nesibindi uthatha udansa umuntu omkhulu kangaka athatha futhi ayikhiphe zonke intepha ayishaya njengoba zinjalo he phela sibuke kuya ngithi sifunde kuyo ukuthi hayi bokuyanyakazwa nje indaba enkulu ngayo wasuthi wozalana ngizofolosa ngawe ke yebo impela sonto le man ngiyethanda ukuthi ekhaya bathi angiyenze kodwa futhi nayo indawo ethi mangifike kuyona ngizochacha emculweni ukuthi ngiyazizwa eyi into eyomculo kahle kahle indala Mamkhoza ngoba besibukela kuye vele ubaba uThokozani Langa kwakini kimi ke ubaba omncane khona ekhaya emndenini uthini wena impela nje impela ngoba uyayuzwe mhlambe namaphimbo ethu abantu laphana basadideka namanje ukuthi hayibo unjabulo lona noma ubaba wakhe manje ngiyapela ikhona nje ukuthi indlela okhuluma ngayo noma usucula iyavela iphimbo lakho yebo kufane nje lento kanti ke into ke vele nathi esikhule sibuka noma ubaba bebuyile egoli bephatha amakhasethe ke kudala ngalezi yakhathi lezi yebo kufaka wona amakhasethe ke thina into yomculo ke shuthi yatshaleka kusuka lapho ke vele thina nje besazi ukuthi umuntu oculayo emhlabeni ubaba omncane uThokozani kodwa nawe ucishe ngamashayini nawe kancane sonke ke sinje ngempela so njengoba senishile nje sizoza ukuthi ngishiye kwenza nobaba omncane yayibona lona useshile nje ayinishile ngiyanibona sishile nje yabo wasuka time man nabe siyambona bamncane yacula kodwa nami indaba mangicula ngizizwe ngathi sengingene ekhaya wasuyakhuluma nabo ukuthi hayi sengicela ukuthi angisadlali ngalento manje yebo impela ilapho ngoba uqale watshela bani ukuthi hayi bengigcine ngiyidlalela nje angisadlali nje manje shuthi nje ngempela ngamfuthi angifuni lutho ngami shuthi kahle into iqale ngakho ukucula lena yamatemu ibisilandela la ku TikTok uma sekufike bona no TikTok ayisho ukuthi ubatshela ukuthi lo mculo senguthatha seriously wabatshela noma babona ngezenzo ukuthi hayi asadlali hayi bona baba babona hayi impela yezizenze ezasho ukuthi hayi manje hayi akusadlalwa manje ma ukhona ngicabanga ngathi ekhaya mabu ungekho vane kube ekuthiwa kwazi kwabanda uphi lona namahlaya ubulo memezayo manje buwena umgaqo nje awubalele ngeke nizwe kahle nami wemani lo iveje inkabi madoda ibe nebala ayikho umuntu ofunda ngayo kodwa wenza lento abantu bayikhumbula ukuthi umuntu unelungelo ukuthi abe nqaba nje nawe nqaba impela noma ngathiwa izimo zomhlaba ziyakushaya nqaba nje ngawe usho kanje nqaba noma ngathiwa ebank akukho mali nqaba ngawe ubheje nje ngami nqaba impela nje hey madoda yabona ke ingoma zakho ungitshele ngiyakhona le kaThokozani ela hey Mzansi Afrika hawu cha hayi ngibonga nje uthando unjabulo enimamukele ngalo kumanje ingoma iyanqanqalaza emarank iyanqanqalaza ko TikTok ko Facebook konakele ngizwa kahle ngiyabonga nje indlela eningamukele ngayo ngicela kakhulu kubahleli bemcimbi ukuthi akumcimbi engekho njabulo la ngiyabuzwa mina ngiyacela nje kakhulu bafowethu mfokithi baxolele ngicela usondeze izinamba zomphathi umuntu atholakala kuzo ukuze mhlawumbe mangabe uhlela umcimbi thina ka umcimbi asukhethi siyafika emshadweni siyafika emkhehlweni siyafika ememulweni siyafika kuma festival siyafika nje yonke indawo la osibiza khona ngibonge nje kakhulu South Africa ngiyabonga ngendlela eningamukele ngayo qhubekani njalo unjabulo langa nimkhuphule unjabulo wenu hey madoda la uzala isolo saba
ngibuzile ngathi wafika equantum noma ekhumbi indlala noma isikwela ushongo engafika ngeGL hayi wena into emanzi teka hayi umabani uma mama ngizalo uManzama intombi yakwaNzama siyabonga intombi yakwaNzama nje ngenhlanhla kaNkulunkulu usangikhumbulile ubaba nomama basekhona siyabonga yebo ayi inamba ngoba sesofunda indaba yebo inamba enizomthola kuzona abaleli boKhozi FM sibe kumnandi kakhulu sihleli naye la ingoma lethi ngishile nje abashaya ke noThozani Pwala ngiyona le besigijima phela kuyona sigijima kuyona le ngithi nimithe iqala yaqala ngobasket impela kwazwakala hayi khona zamazama iyo ke lesiyatholakala 067 244 9183 awuthi ngiphinde 067 244 9183 ekamazwane leyo uma ungamthola umazwane ukhona baxolela umfo wakithi 073 189 2880 okugcina 073 189 2880 bye bye hawu nkosiyami